Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for tuning in. Thank you very much. Ngakhohlwa subscribe, like a video, share a video as well. So yeah, I'm new guys. I know my voice is very funny, but anyways, yeah. Kunjalo kumuphethe iflu. So khuluma ke ngoMax Makhanya kule video. Siyazi ukuthi ikhona video engike nga-uploada. Let me say ikhona video engike nga-uploada before eka Max Makhanya ekhuluma ngenkosi ethi ya KwaZulu Natal ayikho inkosi KwaZulu Natal nje ayiselokhu nje kwahamba bani ke akunankosi nje asikho nje isilo. Wakhuluma nje lezo zinto uMax Makhanya. Guys, please go and watch that video. Uzoyithola noma ungaka TikTok umlandele nje uMax Makhanya uzoyithola le video ekhuluma nje ngesilo. Kubonakala sengathi inkulumo zika Max Makhanya ngokwesilo seziye sacasula abantu abadala kuthiwa kukhona ke laphana isexwayiso esishubile esisuka laphana ke kwizinduna zamabutho koxipha isilo bekhuluma ngaye ke uMax Makhanya. Kubonakala ngathi uze wasenkingeni uMax uma engaqhubeka ekhuluma ngendlela akhuluma ngayo ke ngokwesilo. Kuthiwa ke lana ephepheni izinduna zamabutho ke sezithumela isixwayiso esishubile kodume ngokugxipha ke isilo uMisizulu ezinkundleni zokuxhumana umnumzana uMax Makhanya. Izinduna zamabutho zithe uzokubona okwakhweza ikati emthini uMakhanya uma eqhubeka nokunephuza isilo ezinkundleni zokuxhumana. Nahlele ngizibuzo isibindi sika Max usithatha Buffett. I can never say such. Kodwa uMax hayi ukhwela nje dilike nje laphana enkosini ngathi hayibo. Sekunesikhathi eside kuMax ekhwele dilike esilweni aze aphimisele elokuthi ke uZulu awunayo inkosi selokwakhotha isilo ukudwelizwelithini kabheka uZulu. Muva nje uMax ungene ke ezinkundleni zokuxhumana waxoxa isinqumo sesilo sokwehlukanisa noNdlunkulu othile nesokucacela ke futhi ngoNdlunkulu onomzamo omyeni. Now isilo esinjani esilobola mabe izingane zabanye abafana ngoMax loyo phela wathi isilo sinjani leso wabe wathi isilo sinjani leso esidivorce izingane zabantu wathi thina sazi ukuthi ayikho idivorce and baningi abantu kade bevumelana naye abantu lezo xhumana. Ngibonile ngize ngayo kwa comment section kuma video ngabona ka YouTube naka TikTok abantu bevumelana noMax bethi hayi Max unesibindi mfethu wazi wayikhuluma into thina sisabe ukuyikhuluma bevumelana naye abantu uMax Makhanya bafethu. Kodwa ke uzongena enkingeni phela kuthi unobhala wezinduna esifundeni iZululand umnumzana uMuze enyandeni uthe uMakhanya uzibizela amabhadi ngalento ayenzayo wamyalela ukuba akayiyeke lento ayenzayo uma yena engayifuni ingonyama kulungile akazihlalele kubo adla ukuphuthulwa kubo uzokuba neshwa uma eqhubeka nalento ayenzayo. Kube yini yena ungubani ukuba azokhuluma izindaba ezingamdingi uhlulwa izindaba zakubo uzogijimela izindaba ezingamdingi akakuyeke lokuhlakanipha kwakhe kungaze kuphele. Na unyandeni kuthiwa uthe nakuba yena ke neningi labadidiyeli bamabutho bengekho ezinkundleni zokuxhumana kodwa ke sebebabikelwa ke ngodaba luka Max Makhanya. Ikhona impela imvunge ekugcineni ke lento iyayiveza ukuthi umuntu uphume ekhaya linjani nokuthi ukhuliswe kanjani. Angazi noma kuyimpoqo yini ukuthi ukuze abantu badume ezinkundleni zokuxhumana kufanele bathuke abantu. Ungathi kukhona izidakamizwa abazidlayo ezisebenza ezenza baqhulule ke inhlamba. Umdidiyelo wamabutho ke kaZulu umntwana uVanana Zulu uthe uMakhanya udlalele ezitsheni ezifayo wathi abantu abafuni ukuqophisana naye kakhulu. Na uthi asifuna ukukhuluma kakhulu izindaba zabantu abahlanyayo abakhulinyiswa utshwala. Sifuna ukunaka futhi indaba yabantu abahambe bekhuluma izindaba ezingaphezulu kwabo njengoba ke khuluma izindaba zaseNdlunkulu ezingaphezulu kwakhe nje. Kufanele vele akhulume umsangano. Bathi thina ke asikwazi ukuphikisana nalabo bantu. Akukwazi ukuthi uma behlanya nathi bese siyahlanya. Akukwazi futhi ukuthi uma bedakwa nathi bese siyadakwa. Okwamanje sisathuli nje siyabuka. So bathi abamtholanga kuMax Makhanya lapha ngezinkathi ke bezama ukuthi bamthole aphawule ukuthi uthi njengoba sekhuzwa nje bafethu uyakhuzwa uMax Makhanya ukuthi akayiyeke lento yakhe ukukhuluma kabi ngenkosi. Hayi uMax unezibindi bafethu. I can never do that. Ngingayi-uploada leya video ngathi hayi abantu banezibindi. Mina nje angeke inkosi yami ngivele ngithi mangireporta nje olunye udaba engibona ukuthi luzongifaka enkingeni ngivele ngithi allegedly because guys like angizwani of course I'm a blogger but angizwani nento ezongihlanganisa nje nenkinga bafethu. Umuntu abantu uthola on social media
It is alleged, okay? So ukusukuma nje usukumela inkosi uvele wenza ivideo uthi inkosi bani nje yona le hayi hayi isibindi nje leso angisifuni futhi angiyifuni nje leyo nhlobo yesibindi sika Max because wow sekhuziwe ku Max Makhanya bafethu uyakhuzwa nje ume nendleba kaMameli bafethu ayeke nje ukukhwela edilike enkosini into ezikanjalo ukuthi akaphume ezindabeni zasendlunkulu akaphume nje anake uphuthulwa kubo into ekanje bathi akahamba yodla uphuthule kuningi bafethu there. If I was Max I was gonna listen ngithule ukuhleli ngithuka abantu ikakhulukazi inkosi bafethu hayibo ikhona-ke lokho engiphathele kona namhlanje udaba luka Max Makhanya njengoba ekhuzwa sizoqhubeka sizwe ukuthi ngabe uyakhuzeka noma cha. I'll bring back an update. Thank you so much ukuthi ubuka ivideo ulike usubscribe share siphinde sihlangane kwenye ezolandela. Bye.